Mbukeli sawubona. Semlazi la sikhona. Size sivakashele nangumala usibizile but ke sizothola kabanzi kuyena ukuthi kungani namhlanje sila mhlambe into eqale nini ukwenzeka singalekelela kanjani njengomphakathi mhlambe noma singalekelela kanjani mhlambe ngolwazi esinalo uyabona mase siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Yebo sanibona. Yebo mhlambe ake ngiqale ngokubuza uma ubani. Gama lami nguNonhlanhla kwaKambanjwa ikambanjwa la ekhaya. Oh Kambanjwa. Okay, ikuphi la sisemlazi yebo but kuphi? Nisemlazi ka-H. Ka-H. Yebo. Okay. Ngifisa ukuthola uma unamakhaya. Indawo nje emakhaya ukuthi okay masigoduka siye emakhaya. Njengamanje sisenawo amakhaya ami ala eNgonyameni. Oh. So sa ngezimpi ke aphela amakhaya. Sesiya nje kuyongcwaba. Alright, uma umbizile yini le exakela uma kangaka? Nginenkinga la, nginabantwana abathathu. Yebo. Ngabatholela la ekhaya. Yebo. Omdala usekhulile nje nangumntwana wakhe lo umbona uGido. Bese kuba ilo wesibili omfana lo shone ngo-August. Ngonyaka ophelile. Ngonyaka ophelile. Yebo. Bese kuba ilo wokugcina ona 18. So labantwana oma bangikhulisele bona ngoba ngabathola ngimncane nami. Babakhulisa oma babafundisa kwase kuthi lo wokugcina ngoba uma wamthatha wayomfaka icrash ngala iChasworth ngoba ila wayesebenzela ngakhona. Yebo. Uthe mekhula ke sefika ka grade 7 noma manje semphelele. Wase ethi hayi usungathatha over ke manje ubone ukuthi wenza kanjani vele uyalihola iqolo. Nami futhi ngangisebenza ngaleso sikhathi. Ngimqhubile kumntwana esuka ka grade 8 waze kwaba ula ka grade ungena ka grade 12. Uqala kwakho ukuhlupha. Waqala na 16. Uba negama lakhe lokugcina? Usiyamthanda. Mbanjwa. Yebo. Uqala ukuhlupha na 16 wenzani? Nje wayenokuhamba esikoleni angabuyi. Abuyi ngakusasa. Ulalapha? Ulala uhamba nabangani. Awu. Mebuya ngakusasa abuye abuza uphuma phi na? Asho athi hayi bengikumngani wami. Le phambi kwaseChasworth ukuthi ngiyayikhohlwa le ndawo. Hayi. Sithule. Kwathi ngelinye ilanga ngoba wabhaliswa uma esikoleni ngoba kahle kahle esikoleni bonke ba-anduma. Mina nje ngifana nosisi wabo kubona. So kwathi ngelinye ilanga sihleli la noma kwangena ikhole eqhamuka esikoleni ufunda eWoodhurst secondary. Bakhulume noma bathi usiyamthanda bamtshele kumali into abamtshela yona. Bathini? Avala ucingo uma bese buza Nhlanhlo yini iweed? Ngithi mina mayiweed insango. Awukuthi bamtshela ukuthi udle iweed. Manje ugogo ufuna ukwazi. Uma ufuna ukwazi ukuthi yini yona le weed le? Bese ngithi mina iweed mayinsango. Athi kuthiwa uthi simbiza ngoThithazi la ekhaya. Athi kuthiwa uThithazi ubanjwe nensango esandleni. Kwase basebeqeda nje ukubhala sekuzovalela uDisemba ka 2023. Ena 16. Ena 16. Hayi. Kube ukuthi ke bayamdinga uma esikoleni kuthiwa mesezolanda ireport vele ireport ilandwa umzali. Ahambe kuma yolanda ireport. Ahambe na yolanda ireport behamba nodadewabo lo noSipho. Mabefika esikoleni kuthiwa ngeke azalithola ireport kudingeka ugogo. Mefika uma esikoleni kuthiwa akasadingakala la esikoleni. Unabangana ababi abamfaka kulento kanti ngendlela aclever ngayo bazomphazamisa. Kwayena uprincipal wayekhala emdedela ethi ngibhlungu ukudedela lo mntwana ngendlela engimbona izifundo zakhe ezihamba kahle ngayo. Abesethi kodwa gogo ngesimnike no return. Sicela ukukunika itransfer. Umfunele isikole la ungamfunela khona. Kodwa uma ungasitholi isikole umbuyise. Ayafika umasho ukuthi Thithazi esikoleni uxoshiwe. Ngisangane ngithi kodwa Nkosi yami lo mntwana njobe eyokwenza ugrade 10 ngizokwenza njani?
angisasebenzi lapho. Hayi ngithi ma asimuse emafamu kuboka ma eMatatela. Athi uma yawuqinisile shuthi kuboka ma abafowabo bama bawo principal. Afonela umalume Loyisi uma athi bhuti ngicela ungizamela isikole umzukulwana wami udinga isikole uyofunda ugrade 10. Seyivuliwe izikole. Athi umalume okay sisi nginike u3 days ngizokubuyela nempendulo. Uthi ngosuku lesithathu umalume memfonela uma athi gibelani sisi ngimtholelile umntwana esikole. Anginamali noma akanamali. Ngiphume ngihambe ngiyoboleka imali ezalayo. Kuthole ngempela u1.5 fike ngibanika omanga kusasa abagibele. Fika uma eMatatela amthengele iuniform ahambe ayombeka kaMalimekazi. Yebo. Fike kaMalimekazi ahlale. Mehlala kaMalimekazi aloke sifonele esitshethi ngeke angihleli kahle lana. Sithi thina yindaba na. Athi ugogo akafuni ngisho ngibambe ifoni. Ngichaze inkinga indlela engihleli ngayo la. Bese ngithi mina ay ma sizothini. Kuthi uhleli kabi bamenzani mesho ngokwakhe. Okay athi usisi wakhe okay athi ngeke ngikwazi ukunifonela manje ngisesekhaya. Ngizonifonela mase ngisendleleni esikoleni. Afone endleleni esikoleni athi ugogo uthi mina angifikanga nakudlala kwakhe. Ngempela ke ikhadi ngangakalidedeli ngoba ikhadi kwakade lizolandela after sengimbhalisele ngoba impesheni yakhe yayivalekile ehola ngaphansi kwama kwafanele ukuthi ngiqale ngiyivuselele. Iqolo lakhe lelo. Hayi bese ngithi ma awuzame indlela azasho athi angisafundi na kahle esikoleni. Hayi uma sizame omunye ugogo olapha shuthi la ihlala khona ikuboka ma isekhaya elikhulu lama. Ngithi ma awumzamela omunye ugogo uma amzamela omunye ugogo simthole. Athi lo gogo hayi sisimlethe umntwana vele ngihlala ngedwa. Mehlala yedwa January uFebruary ngithi mangeke ingane yentombazana elala yodwa endlini ku round mekungena umuntu lapha emraper siyothini. Ngithi ngeke manje ngiyahamba ngeke ingane yami ihlale yodwa ngigibele lo uRainbow wayesemncane ngoba uHlengiwe wayesebenza ngigibele noRainbow ngihambe ngiye khona eMatatela. uRainbow ntombazane lo simfice idonsi ingane la yonke na cha uRainbow mfanyana lo labe bebelunguza. Okay. Hayi ngifike ngihlale lapha afunde ayesikoleni ngikhona agula uRainbow. Kudinga ukuthi uRainbow manje ugula kangangoba angaze athule ethulela la ngithi ngeke ngifone Hlengiwe ngifakele imali ingane yakho iyagula. Athi uHlengiwe angakaholi inhlanhlo iboleke ngalapho uma usuphinde emuva ngizokunika. Ngempela ugogo lo anginika u500. Ngitshele ngithi sithathe ngiyagoduka manje cela usale uyiphathe kahle. Uhlonipha ugogo. Athi okay ma. Bangithathe bangiphelezele nezingane zakhazini wami. Ngibuye ngize la ekhaya. Mangifika ngakusasa ngifona ngitshela phela ugogo ukuthi ngihambe kanjani. Athi pause yamthanda uye wamshiya. Awu. Ngithi hayibo siyamthanda ujike estopini kaMpohlo. Akabuyanga na athi akabuyanga ngithi okay. Hlale ke siloku simfonela ke uNcithiza silo simfonela athi hayi ukhona ngimbuza uyaya esikoleni athi uyaya. Okay. Kube khona isikhathi shuthi kwakunomshado lapho ngasekhaya emafamu ahambe. Ayibona lo mshado. Acelwe uyena ugogo lo ukuthi ngicela uyosiza lapha. Vele abantu baseThekwini lapha. Mefika lapho abantu baseThekwini bamnxenxe bathi awufuni isigoduke nawe. Awu. Athi ngiyafunda lana inkinga ngeke ngilithole ireport uma ngabe ngihambe ngingareportanga esikoleni asale. Masifona la noma nobaba ngoba phela manje sesiwarishekile ukuthi kazi uhleli kanjani njoba sengihlale 2 weeks ngila ngimshiye emafamu. Sifona athi uNcithiza akekho.
unqosisa ugogo lo okaMatatiyela yes athi akekho ngithi hayibo efike emafama akasekho asalala ekhaya ngithi ngizokwenza njani hambe ngiyoboleka 1000 elizalayo ufuna uye kukhona manje ngiyakhona manje ngishiya ingane ngihambe mangifika ngempela ngifika akekho kufika umakhoto wasekhaya lokwenzeka ni 2023 23 la ko January ko February March hayi ngifike sithatha umakhoto wasekhaya athi asambe siyombheka siye kombheka singamtholi masibuye endlini usekhona yeah mangifika hawo uphumaphi athi hayi bengiye kumngani wami ngale uyothini na achaze le story sakhe ngasizwa ngithule bese ngimbuza ukuthi useyiyona intombi uhambe yijiji la yebo bese ngimbuza useyiyona intombi abesethi yebo mangiseyiyona kwasho ukuthi kwasekuvele kuhwalele ngathi ngizombheka ekseni mangimbheka ekseni ngangijwayele ukumkhumula abenqunu ngoba unama veins ama-veins entomba ngithi ayaqumba kodwa ke lokho sesibuye singakuthathi njengokuthi siyakwazi ukuthi lo muntu useyintombi ngoba ngisho ungaseyona intombi mangabe uyenzeka ayaqumba ngivuke ekseni ngimbheke ngithi hayi isolution angicela ucansi kuncithiza ulale phansi sikubheke hayi sithatha ucansi ambheke ugogo athola ukuthi hayi useyintombi pho uzuliswa yini kangaka uthole umngani obhema insango usenalomngani bafunda ndawonye bafunda iclass elilodwa badla insango naye kanti okokuqala ngafika ngimthengele i-scientific calculator mangifika isekho ngithi mina ngoba wenza i-physics nje iphi calculator uzobala ngani athi calculator intshontshiwe esikoleni intshontsho umngani wami bese ngihamba ngiyakuboka umngani ngiyoreport ukuthi hayibo ngifike necalculator yengane la ingane yala ekhaya kuthiwa intshontshile nangempela ingane isho ukuthi hayi ngiyithathile icalculator bese ke ngakusasa ngiyesikoleni ngifike ngireportela uthisha ukuthi nangu ntshontshe icalculator yengane yami anginawo amandla okuthenga enye icalculator yeah hayi ingane discipline ibuye icalculator kuthi ngoJune yabona ke ngihlale March April May ngoJune kucaca ukuthi manje akasakuthanda ukubala le Matatiyela akasakuthanda angazi ukuthi uhlukumezela kandlelani bamhlukumeza ngoba uthi babembiza ngenzulu athi mangisakuthanda ukubala mina ngithi manje uthi senze njani sigoduke and enye into engangikuphasisa ukubuya kwayo ngangihola le grant igrant yasala ngima mana na ukubuya kwakho ukuphasisa ukuthi akabuye yebo ngangikuphasisa ukuthi akabuye ngoba ngale uyibizwa ngenzulu cha ngaphandle kwenzulu nje sasihlala sobabili thola ukuthi sesixakekile nino ba sinaye sasihlala sobabili endlini esasihlala kuyo wagcina unyuka uyohlala naye straight ngagcina nginyuka ngiyohlala naye ngashiya la ekhaya ngabona ukuxakeke sikuxakekayo ngale ukuthi umanga la uzohola athenga ukudla la endlini aphinda athumelele mina ngale ukudla fanele ngimthengele nezinto zokugcoba nezinto nje zakhe zamantombazana lo 500 awuyilutho ngithi hayi ngoba sixakekile la manje angeke kuze kusiza ukuthi sambe siphuma singena siyohlupha abantu asibuye ngeke oma baze bahlule ithi uJune njalo uJune ubalweni yomhlupha ke manje isikoleni ukuthi akafake ingane sizobuya size la ekhaya masifika la ekhaya sifika nekhwama thuma ayibo anisaphinde emuva ngithi ngeke mase yahlupheka remove in esikoleni nihambile nawo kufu azange siba safuna remove ngenxa yokuthi uprincipal walapha kwakuwakambanjwa ngifike la ekhaya ngimfonele ngithi bhuti ingane ayisabuyi akhala uthisha omkhulu athi kodwa ungenzani le ngane kuyiyona efundisa physics kulela class uyayikhipha futhi uyangiphuca yona
ngithi bhuti ayikho namuntu ebengingayenza. Ukuthi ngibuka indlela enifike ngayo, ngicelile ukufika namukela isikhathi sivele sibhede. But futhi mase niphuma anisasho. Yebo. Seniyaphuma nje ngoNdlovu yangena niyahamba. Hayi. Sibuye athi ubhuti okay. Ngizonenzela i-remove. Ngizoku-emailela yona uhambe uyikhiphe. Kodwa umntwana mase makuthi uphasile ungifonela ungitshele kodwa lo mntwana lo ngiyakutshela mina nguprincipal ngeke baze bathatha ama report ase Eastern Cape bawafake kwi-register yase KZN bazomphindisa iclass. Yes, uclever futhi ngiyakutshela yabona nje bezoqala ngoJune ngoSeptember uzophuma nereport elihlekayo nangempela kwabanjalo. NgoSeptember wasithola isikole ngahamba ngisifuna isikole ngangasithola wathi uNosipho ngeke Nhlanhlo mphindise lapha esikoleni ngizovuka naye ekseni mina agqoke uniform ngebamxoxe sesifikile. Bahambe noNosipho ngifone mina athi uNosipho Nhlanhlo useklasini eChatsworth eWoodhurst. Yes, hayi ngijabulele lokho ukuthi uyafunda. Fika ama reports ka September iphase kahle lo mntwana. Bamfonela uma bathi gogo umntwana wakho asazi ukuthi sizothini kodwa ngendlela enza kahle ngayo ungathi into usuke yazi into azoyifundiswa kodwa manje ngendlela esekwenzeke ngayo izinto sicela ukumphindisa iclass. Bamphindisa ugrade 10 awufunda ugrade 10 awuphasa. Yaqhubeka ke manje ngimbuze sezobuya ngithi umuphi unyaka 2024 manje seku24. Ngithi mina njengoba sibuya ke uzoshintsha ibehavior yakho. Athi hawu yabo manje izoshintsha. Ubhuti wakhe usekhona usaphila. Yabona amakhona ubhuti wakhe ingilosi ngeke ungamphikela. Kangangoba ubhuti wakhe bengavumi ngisho agqoka ilegging. Ngoba uthi ngeke ulegging umzimba wakho ukhipha unjengoba unjalo. Bemhlonipha kubhuti wakhe. Hayi aqale manje ahluphe. Ahluphe angalala ekhaya. Siyakholwa la ekhaya. Khonze embizweni yabaphostoli abayishumi 2. Ubaba wami ongizalayo noma wami bayingceke ebandleni. Yena njengoba eyintombi nje usaqula uconfirmation. Manje ke njengoba sihamba lezi indlela lezazihamba isekhona lento futhi ukubeka ucansi phansi ukuthi hayi akube njalo. Ngafike ngambheka ahamba le ndlela sibuye simbheke ngithi mina baba anginalo ihlo kahle lokubheka umuntu oyintombi. Ngithi ngizomthatha ngimuse lapha phezulu kuThembi. Noma uThembi ngizombiza ezila. EzoThembi afika ambheke hawu seyintombi. Ukuthi konaka laphi angazi. Ukuthi konaka laphi 2024 lo 24 manje. Konaka lapha angazi. Kodwa yena wagcina ebuluzile umntombi bakhe ngo2024. Yes. Ngaphoxeka lapho ngaphoxeka umntwana ebengimthembile uyahlupha ke nje manje. Simncenge sizama ukumcathulisa. Noma ehlupha ashawe. Siswakhe nobhuti wakhe amshaye. Kwathi ngo2025 no 24 class 16 ahambe athi ngomhla 16 ema uthe uAntizama ucela ngizolanda imali yokuluka. Antizama uhlalapha? Antizama intombazana enengane lapha kubo. Shuthi uzalise ubaba umncane wakhe. Bese ngimbuza ukuthi mina ngithenge ngikunike imali yokuluka. Okahle kahle akuyena ubaba wabo wakambanjwa. Ubaba wami wakambanjwa. Oh, okay. Shuthi bese ngithi mina ngeke ngikunike mina imali yokuluka ngijwayele ukungakuniki imali yokuluka ngoba phela noSandisa ukhona ubuyile emsebenzini usazoninika imali zenu nihambe niyokwenza izinto zenu. Athi uma hayi Nhlanhlo mhlambi ingane
sizoyinqabela ukuthi iye kubo awumdedela yikubo kuba ubaba wakhe uhlala kaBB. Hayi ngimdedele 16 17 angabuyi. Ngiqale ke manje ngipanic. Awunazo inamba zakubo? Anginazo inamba zakubo. Nenamba kaZama anginayo. UZama ngiyasikhuluma nje ku Facebook. Kodwa kungafiki ukuthi angimbuze uZama ngoba ngitshela ukuthi wahamba lapha kubo exabene nodadewabo omdala. Ngeke aloke eshila ubaba ethi lengane ikaBB ngithi ngeke baba akakwazi ukuya kaBB. Ngeke azaye kaBB. Uyena wahamba exabene nodadewabo kubo. Udadewabo kusho ukuthi udadewabo ngizothini? Udadewabo akathandi uyithathele izintweni zakhe. Ufuna uzothatha izinto zakhe ucele kuyena. Manje uvela athatha izinto ezikadadewabo engashongo. Abone esepostile ku Facebook eseyigqokile. Bangazwana ke nodadewabo. Okay. 16 zihamba insuku. Sesiyaqala ke manje sehla siyenyuka nobhuti wakhe uSandiso sihamba simfuna. Sizwe kuthiwa ubonakala estation sishone estation. Ubehamba nentombazana ngala izakhiweni ngishone khona. Kuthiwa hayi khona yangala izakhiweni ngishone khona akatholakali. Uthi ngomhla ka24 awakahle umgcina ngomhla ka16. Yebo. So umhla ka24 manje. Yebo. Awunifonelani akwenzeki lutho nje. Akathini angithola ucingweni. Kuthi ngomhla ka24 ekseni ungena ucingo nje ngabo9. Akufona uZama. Uthi ngicela ungikhulumise noSandiso. Ngimnike uSandiso. Athi uZimkhithi ucela ukukhuluma nobhuti wakhe. Uthi angitshela ubhuti wakhe ukuthi uyagula udla amaphilisi. uZimkhithi uyena? Uyena uZimkhithi igama linika uma. Bese ethi uSandiso hayi hlanhla nalicingo lwakho akulona olwami. Ngilithatha ngithi mina hello. Athi uZama mazi uZimkhithi udle amaphilisi awu18. Why? Uyagula. Ngithi hayibo ukephi? Athi ula endlini. Ngithi from mhla 16 Zama to 24 uhleli kuwena. Uhlulwa ukungi-inbox ungitshela ukuthi ingane kuwena. Athi hayi benginqena ukuthi uzothetha. Ngithi kunjani ke manje? Why utshela mina ngoba phela kubo udlula imizi emibala ufike kubo. Yindaba sekulula ukuthi ungitshele ngoba nakhe safe. Hayi ngilivala ucingo. Ngitshela ukuthi mhlambe into elight nje into engelutho. Hayibo. Phinda phone uZama ngo11 athi hayibo. Wemazi Mkhithi uyafuza Mkhithi la. Baba adumisa imoto singene imini yena uSandiso shone kaBB lapha ngaseTurkey ehleli khona. Singene simfice ubhaca empedeni iyamjuqa into esiswini. Fike simbuze yini uphuzeni? Athi ngiphuza amaphilisi awu18. Waphuzelana. Athi khona ungipostile ku Facebook wathi ngilahlekile. Isizwe uyibulalele lokho. Hayi simthatha simfaka emotweni. Udla ukuthi imoto kaBaba inenkinga ngeke ifike emshini. Fike la ekhaya ngimlalise ngimthengele ubisi aphuza ubisi. Ngifonele ambulance. Ambulance ifike ngabo 3 ekseni entambama. Seyaqala ke manje seyamnyuka ke manje amaphilisi. Sekuyasho ukuthi phela lento le ayidingeke egazini beningi. Ngithathe ngimuse emshini. Fike ngihlala emshini. Mhla 25 ushaye ngisemshini ese-admithiwe. Udadewabo wayesebenza la eRosberg. Ecasino lebila eRosberg. Ngifone hlengiwe ngila emshini. Ngicela uma usudlula ngemoto yakhe staff udlula ungithathe ngiyagodola. Yebo. Usiyamthanda uadmithiwe. Ahlengi okay inhlanhla ngizodlula lapho ngabo 2. Ngifona o11. Adlula ngempela uhlengwe ngo2 angithathe ngibuye. Ngivuke 25 ngipheke ngisheshise ngimphakela ilunch yakhe ngigibele ngimshini ngiyombona. Hayi ngifike ngimbone kushiyo kuthiwa athi udokotela nokho udle ama pain block. Uyabona ukuba uthatha amaphilisi eBP no ARVs waphuza
ngabakekho kona ucishe walimala izinso kodwa ngicela ukuthi ukwenze mase ngimdischargeile ngicela ukuthi ummele ngamanzi ayahlala 25 26 27 28 29 aphuma abuya lalela khona ingane kamfowethu ehlala ephilana ifike ithi awuyeke kulokhu umhlalise endlini awumdedele naye uyusave ithi hayibo uyagula lo muntu bahambe naye uyusave mabefika usecishe usewile lapha phelelwa amandla vele wawa wabuya ife ngithi yabona kusuka amandla usezuphuma la endlini njalo after an hour ngikunika amanzi kupsa amanzi uyasiphuza uyasiqeda ngoba udokotela ukutshelile ukuthi uzolento lamaphilisi acishe akulimaza izinso ayahlaleke kube u2025 ahambe kangena grade 11 ake from there inkosi yami hawe ma bengathi ngavele ngithatha intambo ngiyihenge wenzani uye esikoleni akabuyi babuye mebuyile mhlambe ngesonto bahambe noma baye enkonzweni enkulu mhlambe uthothi khona ubaba umpostili bafike bayalwe njengentsha mebuya ntambama uzothatha isihlala hlale la uthi uyaphuma eminyanga akasekho uyozabuya ekseni awu kanti yini obuyo yenze enkonzweni na athi hayi ngiyaxolisa ushayiwe lo muntu ngimshayile wamshaya usisi wakhe wamshaya ubhuti wakhe nobaba wamshaya but still akukho okungenayo siyahlala naye phansi simiyale sithi intombazana iziphatha kanje 2025 ke January early February ngithi kubaba noma ngisacela uke ngiphume ngiyoyimela kwaba khona inkinga yabakhona la endlini engengithanda ukisho hayi noma inkinga ma kwaphoqa ukuthi mele ngiphume mina ngiphuma angixoshiwe mina ngiphuma ngoba udadewabo uyaphuma so udadewabo unengane uRainbow mhlawumbe ayiseno 3 years ngithi hlengiwe ngoba uyasebenza ngeke ukwazi ukuhamba wedwa ngcono ngihambe nawe kuze ngizokwazi ukunakekela le ingane ezimbili so kuzohamba imina uyena uhlengiwe ngoba yena useyilwami ngeke ngimshiye ngemuva angihambe naye kwabinto umuntu kahle kahle uzoninakekela yena uhlengiwe yes umuntu ozosinakekela phambili uhlengiwe ngoba uyasebenza ngithi hayi hlengiwe ngihamba nawe siyamthanda sohamba nawe sihlale nohlengiwe uhlengiwe afika aqasha u4room sihlale kahle ku4room sihlale ngonyaka ophelile meqoma ube igama lengane yakhe ehlupha kangaka uthe uba konke igama la usiyamthanda oh yeah meqoma shuthi before aqome wafika ubaba wakhe wezwe ukuthi sengihlala kaAA wafika ubaba wakhe mefika ubaba wakhe afika athi ucela indawo yokulala uhlwelwe ngithi mina uzwe kuthiwa kunendawo iBnB le uzocela indawo yokulala uhlwelwe kanjani ngoba nakho uzwe ubaba wakhe sekuthethe ngihlala la usuzwe uzoba nendawo yokulala la athi uzimkithi hayi mama lalisi asimdlalele lapha phansi ngithi mdlalele lapha phansi uphuzile nomuntu uphuzile udaka umanzi ngithi lo alale uzimkhitha nje angithi siyafika la ngihleli nginezingane zamantombazana uhlengiwe sekufike nengane ezalo ubaba wakhe icelile yathi ma anginandawo yokuhlala ngithi mina ihlengiwe udadweni lo ngeke umlahle mlethe sohlala naye nguma wakhe nami egcineni kosuku uyaphuza lo mntwana wakuboka hlengiwe akekho usemsebenzini yeah bahlale ngale dining room nosisi kahlengiwe kufike nabanye abafana bendawo khona umfana wayithe uMastand uzobukhethe ikhaya wethu so lo mfana ufika uzohlala uzobahlalisa nje baphethe utshwala ngiloku ngiphuma ngimbheka athi hayi ngikhona ngindawo ngithi
ngabe phela udlule mawungahamba ngisho sekukhona ngisho ubaba wakho ayahlala izumeke kanti kuzosekusene ngekho ubaba seyavuka ingane yakhe ayikho nawe ayivelelwa ngimtshela lutho nje ngoba vele akanandaba ayikho ingane yakhe anendaba nayo angimtshela lutho avuka uGido wathi hayibo Nhlanhlo nangi sisazi ngale duze kwendlu ngithi mina yini unani akuhleli ngale duze kwendlu yakhala ngithi mina ukhalelani ekseni hambe ngiye kuyena ukhalelani manje uyakhala athi ngicela ungeke ngibe ngedwa ngithi mina ukhalelani athi hayi awuthi ngihambe ngiyogeza u17 years lo ukhuluma ngakho lana useno 17 manje ngithi mina yabona kube khona into ethi mina ngenze kuReyshiwe ngithi mina mangabe uReyshiwe ungagezi khona sohamba sepolice station athi ayingeke manje ngiyogeza ageza aqede uReyshiwe kahle kahle ngokusho kwakhe ngabona kanjalo mina bathena kasho njalo hayi ngimbuze kwenzekeni athi ibuza umusa ubani umusa ucaretaker wethu walendlu ngithi mina ngibuza umusa ngimbuzana umusa ngitshele wena ngithi manje ngikhuluma nawe umusa akekho ngithi ngisambuza kanjalo avela ngene umusa yebo ngithi Musa ngicela uze ngapha ngisekitchen ngathi okay manje ngiyeza ngisakhuluma noHlengi ukhona wenza iwashing ayizumusa ngithi Musa kwenzekeni ohambweni leni la izolo kwaphela niphumeni ngasashonga ukuthi niyahamba kwenzekeni ayisho Musa lento yakhe bebedlala amabhodlela ngiyazi nje lento Musa ayechaza dlala amabhodlela angazi mali enze njani kushuthi wena uyamthanda uspinda bottle ke lo ma yazi yonto yeah ayichaze nje Musa lento angiyazi le ke ngithatha ibhodlela njoba nje ifoni imi kanje ngithi simile siroundile la kanje bese lithiwe ibhodlela wanza umlomo wabheka lapha ngaqhawe futhi mina noqhawe kunesinqumo la esisibekile ukuthi makuqondele lebhodlela mina noqhawe futhi kumele kube ukuthi siyaqhawulana mhlawumbe kumele kube ukuthi senzani kodwa ngenxa ukuthi kusuke kunamantombazane nabafana ma usuke waliroundisa lapha ngasentombazaneni futhi kumele niqabulane ma ukuthi mhlawumbe imvumelwano esithi kumele mhlawumbe umuntu aqoshwe noma usolo kuzokwenzeka kanjalo futhi makuvulelene ukuthi kuzolalwa uyabo ya into kanjalo sprinter bottle okay ayisho ke lonto Musa bese ngithi mina ya kwasekwenzekani ke Musa athi hayi ma ubuhle no siyamthanda bahambile bayolala sasala mina ngalala edining wahamba usanele wangena phakathi kwabo awu kwasekwenzekani na ngesivumelwano saspinter bottle yonke lento niyenza ngisivumelana saspinter ibhodlela lele athi Musa cha hayi bese sesiyekile indaba yebhodlela sesihlalele nje ukuthi sesiyaphuma siyothenga utshwala kuyaphuza kuyaqhutshekwa kuyaphuzwa ngithi mina nosiyamthanda uyaphuza athi hey mayi besiphuza nje sonke oh hayi bese ngithi Musa kwenzekeni ke emva kwalokho wakhala pho wabuye esekhala kwenzekeni umraphile uThithazi athule ngimhlaphe ngambuza 4 times uyiraphile lengane athi yebo ma yebo uyiraphile wathi yebo ngiraphile amen univumelene wathi cha uyakhala lapho siyamthanda uyakhala kaqedi bese ngiyakena ngithi uyayibona inkani yakho ngikutshelile ukuthi ungagezi ma ukuthi uReyshiwe ngabe manje amaphoyisa aseyidlalile indima yawo manje ugezi ubufakazi ngizobuthola phi mina sengiyokhuluma into engeluthe epolice station abusekho ubufakazi fika usanele lo mfana lo wakulomuze bebelele kuona fika usanele la umaye kuyakhala umusa uyakhala Thithazi uyakhala umusa ke uactor wenzani yena ukhalelana usekhaliso ukuthi phela ngithi ngizoyi police station sevumile nje ukuthi umraphile manje yini emkhalisayo hayi qhubeka manje indaba ngilalela athi
Akusanele kwenzekeni la ukhalelana. Achaza into efanayo futhi. Angafuni ukuchaza umusa. Lo wakho ke manje ngifuna ukuthola ukuthi lagcina lifakiwe icase. Cha. Why ngalifaka? Ngoba wageza. Wathi akafune ukubophisa umuntu kunalokho umusa akamkhokhele imali. Ngathi mina imali kune justice. Khetha imali kune justice. Ngathi ke angifuni kube ngathi ngiyakucindezela ngoba ngiyakubona ufuna ukuyiphatha enza ngendlela ofuna ukwenza ngayo kodwa wena use under mina. Namkamela malini kumusa? Wathi 15,000. Nebala ukukhokha. Azaza khokhe ngisho isenti. Azakhiphe ngishusheli. Ngibese ke kodwa wema ngoba phela lengane ekade ineminyaka ewu17 umuntu oneminyaka ewu17 wena njengomzali usenegunya kuyena wena umuntu omthathela izinqumo maku ukuthi uhlukumezekile vele yena uyingane aka understand lutho umuntu okuyena ekumele abe phambili kuyona yonke lonto umuntu omzali ukuthi yena uyavuma noma uyaphika for the fact ukuthi liyaphuma igama lokuthi udlwenguliwe akubanga khona isivumelwano sokuthi azalale nalowo muntu kwakufanele wena usukumele phezulu uhambe uyofaka icala vele yena ngeke azaphawule lutho yena okwakho ukuthi wena ufaka icala yena abe ufakazi ukuthi le nto yenzekile akufakazela ukuthi ngempela lo nto yenzekile ngale kwaloko vele yena wengenazi kule nto eyayenzeka futhi ngisho ukuthi wamfeyila ke lapha angithi angiqhubeke ke nodaba yebo afika usane la ibuza lento ngabikho umuntu omphendulayo usane lo mfowabo cha umfana lo obekhona bebedlala nelibhodlela kubo oyibhodlela uspinda bhodli lokho kogroundisa ngizaba ukuchazela umbukeli lapha ukuthi mhlawumbe uzozibuza ukuthi le bhodlela uspinda bhodli yebo ay usane la gibela ibhasi ayihambela yele ejimini abuye ejimini sithazi ntambama ngimtshele ngithi ungayindawo ke ngoba wena ube nenkinga kanje umuntu ohlangabezene nale nkinga uyabasaba abantu besilisa akahlangani nabo hayi kungathi uyangilalela kuvele kube khona umsindo lapha emgaqweni kwaku forum nje la umgwaqo la lapha ngase clinic AA waphuma sebona nodadewabo omdala angithi udadewabo uyasebenza everyday abantu balaba amazi bese sicela ukubona udadewenu siyezwa kuthiwa kunosisi wakho la sicela ukumbona simazi seninenyanga nihleli la asikaze simbone udadewenu kume kuhlengiwe shuthi khanjweke ngeimoto kuyiwapi kiwe enkonka inkonka leka sisi mangizwa mina ngisale noGido no Rainbow silale endlini kusekuseni hawu basenkonka la abekho boba u3 uyena uhlengiwe ubuhlayi abuye uhlengiwe kuseni uhlengiwe kuse ela ngingambona noma ungeneleni uhlengiwe kuse sekameleni lakhe elele avuka uhlengiwe right uphipo uthithaza usena akabonakala ba kwakulesi ngakwaku umhla ka1 ongumsomluko umhla ka1 umhla ka2 lapha ka AA ke khona ubaba omphathi wamasosha ngihambe ngekuyena unesitolo lapha ngithi hayibo yazi ukuthi ngilahlekelwe ingane isina 3 days ingafika athi yazi mina iPhone futhi njengenjwayelo yebo athi yazi mina ukube ngisa se charge office bengafike ngikubopha uzongibikela leyo nto awukwazi umzali ingane lahleke 3 days ungayi ko report ngafaka icase yes hamba njengamanje uyo report emaphoyiseni ngifike endlini ukuze noma itholakala kuba ukuthi into ereportiwe yabona ngifike endlini ngithi Gido ugadi ingane ukhiye ungayi kude ngoba uma wakho uzobuya emsebenzini mela abuye ukhona ushone ka BB police station ngifike ngireport missing person
Lento ifana nanje yaxolisa ukuphulula ifana nendaba ye-ID ngoba sibukelwa abantu. Yabona ukuphela kwesonto i-ID yakhe ilahlekile kubalekile ukuthi uhambe uyireport lokhuze ne-police station ubhale into eyi-affidavit ezohlala ngakwena uthi noma uyifuna usayiqalaza endlini mhlawumbe isonto lesibili but i-affidavit ikhona esho ukuthi ulahlile i-ID just in case uma kwenzeka i-ID yakho ithathwa kwenziwa ngayo ubugebengu noma into eyi-fraud kwazeka ukuthi wena ngosuku oluwukuthi wayireport i-ID yakho ukuthi ilahlekile okusho ukuthi lo muntu obenza i-fraud ngale ID bengesiwena uyabona so that's why ke besho ukuthi uma ngabe ingane yakho ukuthi kuyenzeka iyalahleka mhlawumbe insukwana zibe yintathu noma insukwana nje ezimbili kubalekile ukuthi usukumele phezulu uhambe e-police station uyoyireport just in case makwenzeka kuthiwa itholakala mhlawumbe ishonile mhlawumbe itholakala umqondo wayo awulokhuza ufanishini ngendlela eright mhlawumbe izinto ezisnacks kuyazeka ukuthi wena uke wasukumela phezulu uhamba wayireport ngoba masekuphelile izinsuku ezithanda ukuba yiningana ingabonakala ungaqhubeka ma just nje uinform abantu ukuthi beyinakisise lezi zinto ezincane kanjalo hayi ngihambe ngiyoreporta ka BP fike ngikhulume nephoyisa lekubuza iphoyisa ugcine enobani ngisho mina ngithi uma ngifonela la ekhaya uthi uNosipho ube nomngani wakhe uKing lithi iphoyisa ungiphi inamba kaKing ngaqale ngafonela umngani wakhe la eZansi ngathi awungiphi inamba kaKing wanginika uKing intombazana umfana nje abazwana male based male based athi bayingozi ke ma male based beyingozi beyingozi ungagcina ingane yakho yentombazana uzwa kuthiwa you male based kanti abantu abalalayo lapho kodwa male based ke phela lo zwano nje luyingozi hayi ngimbuza uTyamo umgcine nini athi awufikile la kuthini izolo ebusuku ekhala ethi kwenze ukuthi ureshiwe ngithi pho waphela usho lokureshwa lokya pho kwaphelelaphi kwaphela angikaze ngimbone athi hayi ubehamba noKing ngithi awungiphi inamba kaKing ngithatha inamba kaKing ngimfonela ngichazayo uma siyamthanda le ngicela ungibuyisele usiyamthanda athi hayibo ma usiyamthanda ngimshiye lapha egateini mina izolo wathi kumina ehle emotweni athi mhlambe ngiyagcina ukumbona uyoyilengisa noma uyoyibulala nayi baba uxa kuyimpilo manje ukhathele ukufuka mina kanti lengane nani nebipolar noma inani hayi ithi abuze lo mfana ukuthi akakekho lapha ekhaya ngithi akekho sewusuku lesithathu lo lakekho athi ma angazi ungitshelile inkinga benayo kodwa uyabona ukuthi lento kusho ukuthi iyaba nako ukumhlukumeza yebo uyahlupha impela but le yokudlungula ngathi nayo yaba naso isandla ekuthenini ibe nokumhlukumeza in a way that is why ngithi mina kwakufanele ukuthi lento ireport ekugcineni kosuku but ungasukumele kwayo mhlambe njengoba kulonyaka nje mhlambe noma ngonyaka ophelile khona la khona kade lokho eyikhuluma mhlambe khona noma umbona ukuthi ngathi unokuphazamiseka ngenxa yayo njengomzali nje mhlambe bekakhulume asho athi uMusa ufuna ukukhuluma nami and mina angifuni ukukhuluma naye wangihlukumeza lo muntu yazi uma babengathandani yabona sifika day 1 uma stand sishiya noKey washiya wasitshela wathi lo ucaretaker weni yonke into enakalayo la endlini nizobiza lo mfana mina ngizomkhokhela uMusa waswelcome kahle umfana oright ngaqaphela mase ephuma wathi ucela inamba kaSiyamthanda wathi Siyamthandayo uzoyenza inamba yami thatha inamba kaMango ngoba vele wena kuthuza ubucaretaker wethu ube umfana oright nje uMusa engeyona umfana uhlupho engakhombisa ukushela kodwa egcineni uSiyamthanda wagcina esemshela okwenza ukuthi azagcine sethathe advantage elala naye bengavumelene iswebhayike umntombi bakhe bulahleka awukahle umntombi bakhe balahleka kulo mfana kuMusa yebo hawo uMusa walala nengane eyitshitshi wayiqhoyisa bengavumelananga bengathandani ngisaya lapho ke egrishweni kwakhe kanti lo 15000 owani lo 15000 akuwona wenko akona umqhoyiso u15000 ukuthi urepile umkhokhela ukuthi icala ngalivuli okay imali yomqhoyiso la ayibalwa
imali yobuqhoyisa ayibala phela imali yobuqhoyisa. Wena ke manje njengomzali ozele lengane le mhlambe ekuthenini mhlambe uyiqhube uyise kubuka lo mfana futhi uyochaza isimo ngendlela into eyenzeke ngakhona akwenzanga futhi nalokho. Angikwenzanga lokho ngesimo sokuthi usiyamthanda wathi hlanhlo lento ngicela ngiyayicelela mina ukuthi ngicela ukuthi sikhulume thina ingafaka amaphoyisa ngoba njoba sifika la ka AA sobukeka njengabantu ababi sesiyafika sesibophisa umuntu ngithi phela mengabonile umuntu ohlukumezekile lo njalo. Amen. Mina ngibona ukuthi kwayingqondo yakhe yayingafunction kahle ukubuka kwami ngokuhamba ngihambe mangithatha izinto ngithatha ngibeka ukuthi lo mntwana ngenzeke uhlukumezekile engqondweni. Okay. But mama ngithi ngizama ukubuyela emuva ngomqondo ngathi khona la khona okwaveza ukuthi ayike wahamba wangabuyi umntombi bakhe nathi niyathola kaseyona intombi. No. Yabonga isikhathi ehambe engabuyi. Wayibuya ubaba athi mbekeni phansi. Simbeke phansi, simcheck. Umntombi bakhe ke ngizosho ngithi kusuka kwethu la ngoJanuary. Ubese yiyona intombi. Manje okay, awungitshele ke emva kwale rape ke le kusho kwaba sekuba upepe phela lona ke sekuze yakhala nje manje. Wabe sengasabambeka ke. Yabona lapho. Okay usanele ahamba abuye ejimini ngibuza sanele kwenzekini athi sanele mina mawuyovula icala ngicela ungangifaki mina ngivuke ngaphumela eminyango uma ngiphumela eminyango ngabona umfana lo eqeda ukuwashishidi eyolineka uthi ngambuza ukuthi njengoba uwashishidi uyolineka ubungayithatha ingane lengane uyolala nayo kini na yindaba uzoyilala nayo la ekhaya uthi akamphendulanga okwafakazela ukuthi umrepile ngokuthi usanele wavuka wawashishida umusa walina wedakiwe lo wentombazana ngicabanga babedakwe bonke ngicabanga babedakwe bonke ngoba phela uyaphuza hayi sihlale ke ka AA asihlala ka AA at 17 years ngithi mhlambe kwakusele 3 days angene ke 18 years yabona lapho engasabambeki impela ke wahamba washanja u18 years esehlala kamfana. Amen. Ngahamba ngayi police station ka BB. Lo mfana uyamazi wena nje uhlala lo mfana uyamazi? Yebo ngiyamazi lo mfana beloke efika la. Ngesikhathi elahlekile ngize ngiyo reporter ka BB. Ngathi ngisalibikela iphoyisa wangena umusa epolice station. Ngathi mina kwenzekeni wathi nangu utsithazi la emnyango. Umusa mophi lo? Lo we rape kuhamba uye. Esemrape. Esemrape. Sekwadlulayo. No, akuse mhlambe seku 4 days emrape. Mana iphoyisa ureportelana nama ukuthi ulahlekile. Reportela phela angithi njoba ngichaza ukuthi wahamba wangabuyi ngaze ngayobika kulobhudi lo mphathi wamasosha ukuthi ngilahlekelwe ingane. Wakhombe emaphoyiseni. Mangifike epolice station ngireport lathi iphoyisa nginikeke inamba yalo muntu ekuthiwa ugcine ebonakala naye. Uhamba nomusa? No, ngihamba ngedwa. Ngihamba ngedwa mina ngiyo report. Uyena ufika usefika nalabafana ababili naye. Umusa. Fika usiyamthanda kufika umusa kufika usanele. Oh, bazonzana la. Ngithi mina nizwe ngoba uthini la. Bathi ayisicabangile ukuthi uzoreport. Imake umusa nosiyamthanda bahlanganiswa yini manje ngoba phela usiyamthanda uhlukunyeziwe umusa. Umusa umngani walo mfana lo engicabanga useqonyo usiyamthanda manje. Umusa phela usiyamthanda phela ufike labantu bezwana. Ngeke ukufika kwakhe abahlukanisa. Isazoqhubeka ifriendship kaSanele noMusa yize khona usiyamthanda yize ehlukumezekile. So bathi mabeyongilanda epolice station. Ema urayishiwe umuntu. Yebo. Okay, lo muntu okurapile uhamba naye emva kokuthi urayishiwe. Uhamba yebo khona nendoda yakho la. But wena uhamba nomuntu okurapile la. Niyapi niye police station ngoba nizwe kuthiwa uma wakho ke police station uyo report indaba yokuthi ingane ayitholakala ngithi. Yebo.
awucabanga ukuthi labantu laba bahambe bababili kanje ngoba inhloso bathuswe igama lokuthi uke police station ekubeni lento yabo yabekwa ngokuthi urapeile kanti ekugcineni kosuku mhlamba hayi ngoba nake reyishiwe ingoba beyingekho indlela angayibeka ngayo lento ukuze mhlamba izwakale kangcono okungenzeka ukuthi mhlamba bevumelene omunye kodwa ephuzile kodwa ke ngenxa yokuthi ke manje sekukanje sekumele kubekwe istory esithize the reason why uSiyamthanda angavumi ukuthi makahambe kuyofaka icala epolice station why uSiyamthanda avume ukuthi ehambe nalomuntu omhlukumezile kiwe police station makutholakala ukuthi wena uke police station awucabanga ukuthi mhlawumbe kwakiwa lapha ngoba naku kuyodidiswa yonke lento ofuna ukuyenza lapha ya njoba khona noSiyamthanda njoba khona nalomfana lo okuyena ekuthi uhlukumezile uSiyamthanda awukwazi ukuhamba nomuntu okuhlukumezile ube umngani naye impilo iqhubeke njengathi akaze kuze kwenzeke lutho akukaze kuze kwenzeke lokho uyabona yini ke sebefika sebeyisho la kuwenako sekushiwa nanga umuntu omfunayo okay ngithe ngisakhuluma nephoyisa iphoyisa lisafonela lo mfana lokuthusa mthanda ugcine ehamba naye lo mfana athi umshiye egatini iphoyisa bese lithi mfana untombazana lo ofunwayo akatholakala ngicela unginike ama directions ezakini sizokuthatha sizokuhloma imibuzo the iphoyisa lisesocingweni bangene police station kungena yena Musa lo kade kuthiwa uhlukumezile uSiyamthanda ngithi mina and then athi ma uSiyamthanda ukhona ngithi nizwe ngoba ngithi ngila police station athi sitshela uGido ukuthi uze police station ngithi mina manje wena uhlumeze urape ingane yami ujike uza naye police station bavele ba uSiyamthanda athi ma ngicela uze sikhulume ngithi mina yini ndaba ungafuni uMusa boshwe yini lo evikelayo ma uyakholwa ukuthi uSiyamthanda wareshwa uMusa yebo ngiyakholwa ngendlela abantu abayichaza ngayo ngiyakholwa indlela uSiyamthanda enza ngayo uyayibona kodwa ukuthi iyenza ukuthi kube khona ungabazana kuba khona ungabazana ukuthi enye into uMusa wayivumela yena noSanele futhi waphindwa kufakazela ukuthi mina ma ngalale ekameleni lami umuselele kusofa uMusa mangilele ekameleni mangene ekameleni mina ngiyaphuma ngoba angimazi ukuthi ufuna ukwenzani laba ngabone ngathi mina mhlawumbe uzobone ngathi nginomona ngiyamvimbela uthi wayithi mengene ekameleni mina ngiphuma uthi ngaphuma wangilandela ubuhle kanti uSiyamthanda ushawe i-blackout uthi manje uSiyamthanda ke seqomele soka lika ukuthi ngifuna sithi manje khona soqhubeka nalohlelo lethu uSiyamthanda seqomele lesoka elizwana noMusa manje yebo angakazi ukuthi useliqomile sengizozwa sesifike endlini uma ngimbuza ukuthi uphumaphi 3 days athi hayi ma kade ngikaSanele uSanele umngani kaMusa uSanele umngani ngithi uhlanganiswa yini noSanele kwasiyafika Siyamthanda kule ndawo athi ma ngizocela nje ukukutshela uSanele umuntu wami okay ngithi mina imako waneni uSiyamthanda unyaka azalwa ngawo 2007 haleluya athi uSanele umuntu wami ngithi unesibindi sokuzongitshela leyo nto angazi ngikhumbuli makona la ngamshaya khona lapho hayi ngithule ngifike ngibikela uHlengi ukuthi hayibona uSiyamthanda 888 aHlengi ungangitsheli ngimchaze uHlengi wathi nhlanhloso yithini le ndaba ngoba vele useqomile asikwazi ukuthi manje sithi akayeke ngeke sambamba manje usedlebelekile udlebelekile hayi aqhubeke nalothando lwakhe nalomfana qhubeke nalothando lwakhe kucace manje azathi uHlengiwe uyazi inhlanhlo kungcono mesazi ukuthi uthanda bani kunaloko ukuthi avela anyamalale nje singamazi ukuthi ushonephi ngoba izingane kusanjalo ko Facebook post izingane ezishonile aqhubeka anyamalale ke manje hayi ke manje angabusanyamalala ke manje kucaca ukuthi usehlale khona ekhaya uye esikoleni kahle abuye ekhaya 2025 last year lo sikhuluma last year lo sikhuluma ngawo ke manje uye esikoleni abuye kahle useya behave nje kahle lapho nje lamvuka futhi lebhungezi
akasalentozi nje asanyamalali akasathini uyapheka uyaklina uyawasha into ebengayenzi. Okay, ahlale ke ayi theme shaw July ngithi mina yabona ngo July 14 ngifuna kuse u350 wakho sengiku-applyele khona uzongisiza ngoba phela manje ngidonsa kanzima ubhuti wakho uyaphuza ukungithumelela imali ngoba imali yakhe ibuye iphuza ukungena. Athi okay. Umhla ka 14 July washaya eKampala ngahamba kaLosanele kwasekuseni njoba ngisho kwasekusele 3 days a birthday ngahamba ngaka BB ngafike ngawabikela amaphoyisa ukuthi nginengane ekipitile ehleli nomfana kanje kaSanele abekho abantu abadala bahlala babodwa babafana. Sasuka namaphoyisa saya kuboka Sanele afika amaphoyisa amfica siyamthanda amkhiphe endlini athi akagoduke. Amaphoyisa athi engakafiki nakuMandela siyamthanda wayesephinde khona esemlandile umfana wabuya wamlana wabuya bafonelana waphuma siyamthanda ngathi ngiyaphuma ngedrive in nangu siyamthanda bashona ezantsi sengiyahlekwa mina ngihleka usulu. Okay, wakuhlenga yazi inhlanhlo vele wehlisa umoya ungabusamlandela vele umiyeke ubona isiphetho sendaba. Angeni kwakubanda kuJuly angena endlini athatha ijini agqoke ngithi ngiyabona ekamereni lami naba begibela ibhasi nalomfo. Yebo beyazi baphuzaphi baphuza eclip. Baphuza eclip lenza uste? Yes, umfana lo angithi umfana wase Bizana unabafowabo la eclip. So uyamthatha every weekend ayina eclip. Wayisabhala futhi usiyamthanda waze ngambuza ukuthi ufunda nini? Njalo Friday uyahamba uzubuye ngesonto. Ufunda nini? Wathi ayi phela mama mina ingqondo yami into ngiyifunda isikhathi uthisha ngifundisa ngiyithathe ngaleso sikhathi. Ngithi yabona ephepheni uthisha usuke ngeke usuke ubhekene nento engasethiwe. Le ndaba yokuhamba vele every weekend so uyamukele sengiyamukele Nkosi yami ngiyasuka ka engizo reportela uma nobaba uthi ma kunje ubaba zama ukufona thithazi wenza ukuthi nokuthi aphike cha mkhulu ngikwenzi baba mkhuze ngendlela amkhuza ngayo. Every Friday mebuye esikoleni senomkhubo ukuthi ke manje mephuma ekseni ngithi gibela la uzophuma aqale ka boyfriend. Usabhema usaphuza? Uyaphuza uyabhema usaphuza nje usabhema. Njengoba namhlanje kuyisonto nje umhla namhlanje umhla 11 umhla 11 kuyisonto umgcina nini umba? Ngimgcine ngolesine ebuye esikoleni. Wenza umatric ke manje? Yes wenza umatric manje. Ngimgcine ngolesine ebuye esikoleni ngoba sekwakhuluma ke naye nje kusukela kulosine kuza manje. Angazi ngikhulumile naye ngakhuluma ehamba ngoba waphuma nje sihlela lapha ngihlela uma nobaba behlela waphuma ephethe into emnyama. Hayi kwashaya u9 bengangena endlini noSipho unezingane khuluma nobaba weingane zakhe la ngaphandle athi ubaba noNhlanhla utshele le ingane ingene endlini kukhiya umnyango kubhizi ka H kubi. Ngiphume sinoGido athi uGido nangomunye esho uNosipho ngibuze upho omunye athi uhambilwe ka AA. Amen. Ngithi nini futhi uhambe ngani athi if ubiza imoto yamthatha wahamba. Okay, hey yazi ngifike la endlini ngitshela ubaba ukuthi yazi baba usiyamthanda kuthi usehambile ka AA. Ubaba ulele ngale kameleni ngihleli noma la athi ubaba nini futhi uhambe ngani ngithi we baba nami angazi athi ubaba le ngane athula ubaba akathanda ukukhuluma baba usemdala uzombona mhlawumbe uzofika nisekhona. Baba usemdala akasakuthandi nokukhuluma kakhulu kodwa into mase ikhulumile igama lakhe lisuke lifinal igama nje lokugcina azolikhipha kusuke kumnqamla juqu. Hayi
ahambe ngivele ngizwe ukuthi yazi iyangihlukumeza lento yalengane iyangihlukumeza ngizwa ngiqalwa nawo umkhuhlane hambe ngithatha ifoni yami ngihambe ngiyoyingenela emjondolo wami ngifike ngene ku WhatsApp ngithi mina umthetho wakho lento oyenzayo uyoyenza kuze kube nini uthi uhlukumeza abamawusho noma uthi mhlambe ugcwalisela ba athi hayi ingane angakabi nayo no akanayo ingane ikhona indlela mhlambe njengomzali wayo owenza ngayo ukuthi mhlambe into enjengokuhlela kanje ukuze ngihambile naye khona usuke ehambile naye sayiclinic no ngangiyogoma uRain ngigoma la ecounseling tholakala ukuthi uRainbow kunomgomo ka18 months aweqele wangawugoma ngithunyelwe eclinic bese ngithi naye asambe nisonke ke seclinic mase sizoqhamukela eclinic athi yazi ngicabanga ukucheck igazi mawukuthi ngithi mina ngempela licheck makuukuthi sekuyabheda uqale manje kuse eludla amaphilisi ngoba kunzima ukutatamisa umuntu ogulayo athi okay akazi nokwazi ukuthi eclinic kwenziwa kanjani ngifice exactly umfana o check amagazi ngithi nangu ngithi bhodi ngicela nangu ucela ukucheck igazi athi ikhadi unalo ngithi mina Yesu uselibhalisile bahambe balicheck igazi mina ngihambe ngiye la endlini emhlophe la kugonywa khona izingane ngifike ngihlala angene phela ngihlambe uzongena ngithi mina athi nama results athi hayi nawo namanje nanka lapha kwabekile fika ama results akathi non reactive ngithi awu hayi usenenhlanhla siyabonga yazi kathi ungalilahlike leli khadi kwenzela ukuthi mawuphinda after 6 months uphathe lona leli khadi hayi ngijabulele lokho ukuthi hayi use ngimbuze ngithi mina awufuni ukuhlela ngithi nokungambuzi kanjani ngithi uyazi ngicabanga ukuthi ujove ngoba isigcino la ngiyabona ukuthi ngizophatha ingane futhi ekuphatheni ingane kwami ngizophatha ingane engayazi uthe yakabani yebo ngithi athi ayingeke ma njengoba ngimkhulu ke mkhulu nama hips ume kahle athi yabo umjovo uzovele ungigcwala amanzi emzimbeni ngivele ngibe mkhulu kakhulu kanti kungcono manje ngiyakwazi ukuyiphatha ngiyakwazi ukuyinakekela ngithi mina akoba njalo ke athi ke kumina ngolesine ebusuku athi hayi ngiyabuya yazi khona into engicikile nje ngidinwe kabi udinwa yini bandla ingane vela ngithi mina udinwa yini athi usanele ngimfonelile wangayibambi ifoni ureportela wena ngosanele bafuna ingane neminyaka 18 ukhuluma nobani umthetho wakho ngithi mina ukhuluma nobani athi hayi bese ngisho nje mawukuthi wazi ukuthi ngike kodwa kusalayo ngizolala lapha ekhaya angayiqedeli inkulumo hayi sihlaleke kubo lesihlanu sithi hayi mhlawumbe uzobuya njengamanje kuphi ucabanga hayi ngicabanga ukuthi izitori zakhe sesizizwile sekwanele uphi ucabanga manje ngifonela isoka lakhe izolo ngambuza ukuthi uthithazi ngempela uma umbamba ucabanga ukuthi ufunda nini wathi ma ngenkulu inhlonipho uzimkhitha akekho la ngihambile mina ngolesihlanu ngayemsebenzini ngamfonela wathi useka L uza la ekhaya uzogibela uza la ekhaya mina umgqibelo angimbonanga ngimgcine ngolesini ngizovuka ngolesihlanu ngemsebenzini kwaba ulesihlanu angimbonanga kwaba umgqibela angimbonanga uma ngimfonela uthi bebeye Cape konje lapha Nkosi yami khona le tavern le mawudlule eMegaphilani lapha ngase police station ensimbini uthi ubesensimbini ngithi mina ensimbini ave kuyitavernini athi tavern ma ngithi hayi bolengane iyofela kude uNkulunkulu wami sephuza ensimbini seyekile eglip sephuza ensimbini ngithi ke manje uthi ukephi athi uthi ukayu kubani uthi ukayu kumngani wakhe uSiphe ngithi mina besazi uSiphe wakaB kwabu olwethu waseglip sekusiphe wakayu kahle kahle wena mawucabanga ukephi
athi ngithe maka ngisendele ilocation yakayungu ngizomlanda wathi cha akafuni lutho lihlanganise nami. Uthi umfana ngacela omunye umfana oshayela iUber ngathi mfethu ngicela wena ngoba lengane uyijwayele ngicela uyokhuluma naye uzwe iside layo le story. Makuthi uyavuma umthatha ubuye naye uze naye la sizomthatha simgoduza. Wahamba umfana. Wamthola uthi umfana uthi ngitshela umfana ke lo wakhe uthi bakhulumile nomfana wathi cha akayifuni into. Alright, umthole iphi ke? Uthi umthole kayu. Lo mfana phela ufuna simthole ke njengamanje khona sohamba sekayo. Angazi ifone yami nginika uGido Nkosi yami. Kumele sithole. Ake sizame la. Uzokhuluma ke nami. Okay. Sanele unjani? Njani? Ngiyaphila samthana. Ngiyongena. Ugcine ngabuyanga? Akazafika. Ungithukile bese ngithi ngabo level angithuka wathi ngintsha. Ukuthukile? Ngithe ngintsha. Uphi umfana lo bumthumele kuyena? Uthe ukephi no you? Ngibuzana nje uthe kwayiwo kodwa ngakamuthwa. Ngakamuthwa. Okay Sanele. Ukuthi yazi ngiyamdinga kanjani? Hayi mlinde ma ungamfuni ukwanisa nabantu uzokuya nje. Hayibo. Sasa ngiyafunda futhi. And bekufanele ubhale itest phela lo muntu ngolesihlanu akayanga. Uzokuya mhlanje ukhwese. Okay. Ngakutshela mashini la kodwa. All right. Okay. Inamba yakho siyamthanda sicela yona. Simfonele. Lapho uzoyibamba ngoba akayazi. Okay. Lapho uzoyibamba. Wait for. Ungayibhizi ma. Khona usophathuka la izinto ezizoyifonela manje lo number le. Welcome to voicemail. Please leave a voice or Okay, inamba umfana lo wade ukhuluma naye omngani nalo uyiphi? Omngani noSanele. Kusho ukuthi singayithola kuyena uSanele. Singayithola kuSanele. Okay. Uyicela. Okay. Wesanele ngicela ungiphi inamba lo mfana obumthumele kuyena bakithi yazi kuyaphuthuma uyadingeka. Baba wakho uyamdinga. ukuthi kusende ku-WhatsApp. All right. Okay, ngicabanga ukuthi ukuthola inamba yalo mfethu wena umuntu ozositshela i-direction eqondile, uyabo? Ngoba mase ngakamuthwa siyakwazi kodwa sazi umuzi ukuthi yeah kusikile. So lo sirawonda ndawonye nje lapha ngakamuthwa singazi ukuthi ukuphi. No, mbukeli sicabanga ukuthi mhlawumbe into ekuyiyona ezosisiza kumele siqonde kuyena straight siyamthanda sikwazi ukuthi siyibonane naye sikhulume naye. Yabo? Asitshele kabanzi ukuthi kanti icala leli lingasapheli. Mhlawumbe uma wakhe amona ngalo. Uyabo? Ngoba akekho umuntu owenza lezi zinto azenzayo. Uhluphisa komuntu nje ongazi ukuthi ekhanda akathathi kahle. Akukho kwehla wenyuka lokho akwenzayo. Engathi akanakhaya ebenalo ikhaya ufuna simbone namhlanje. Simuze ukuthi uthini meshaya ithina. Se ready ukushayeka bakithi sifuna simbone simuze ukuthi uthini. So njengamanje sifuna ukuthola inamba yalo mfowethu oke waya kuyena owaziyo ukuthi ukuphi. Then ke emva kwaloko yithi laba siya kuyena. Awuhlale nje ulinde. Yebo njani? Kunjani ma? Ngiyaphila.
Ngizwe usane lethu ubekuthume kusiyamthanda izolo kayu ngabe umtholile? Yebo bangitholile. Ukephi noyu? Ulaphaya ngasesikolweni sayini ngilesikole le. Lesamandile. Emathuleni. Oh, Emathuleni esikoleni ezwelihle. igama lakho la. Isezwelihle. Ezwelihle Ikhona izwelihle nethamela lapho. Ethamela Yes. ethamela. Yes lapho somewhere lapho kuleyo mizi lapho. Ngiyayazi imize lapha ngakephi? Yebo ungena ungathi ethamela esikolweni. Yebo. Mathi egate ethamela esikolweni. Yebo. Ungene ngo right futhi. Mawusibuka igesi ungene ngo right futhi ungene ngo left. All right. Kuleyo mizi ke lapho ke le. Okay, so kufonela mase sifika khona. All right. All right ba. Asiya. Nami ngiyakubona ethamela. Kodwa mushona ngale udlule ethamela egateini. Kwaphela kade sihlala ephilani besikhonza lapha ethamela. No, Ngiyakubona impela. Yeah. Simesangweni manje. Yebo buti ubufonela uma siyamthanda sesangweni ethamela manje senze njani? Ani esangweni ethamela yabo lo right enodlulile manje esangweni ethamela. Ngena ngawo. Bese ngiphinde ngithi short left nje. Alright. Ibani imizi mhlawumbe umuzi wes8 lo mangicabanga. Okay. So Alright siyabonga. Webhuti ungadinwa Nkosi yami umuzi wes8 ka right noma ka left? Ka left ungathi uthe kasiphe. Ya nje njalo. Kasiphe. Kalunjani mfana? Njalo. Kupendwe ngokunjani awubonanga? Ungikhulumisa nalo umuntu obuza kuyena. Alright. Sambathe bafo. Ngikhona bafo kunjani? Yabo nike nendawo mfethu. Awuthaze pha. Yabo mfethu singenile la kunomuzi one first break yabo. Ngala esayidini bongena ngo right kunesitolo. Kunesitolo bafo. Khona icontainer lapho edayiswayo. Khona icontainer ngaba manehla ngizongena ngaba left khona icontainer ngaba right phinde manjike khona isitolo futhi ngaba right futhi then maniqhubeka straight khona istop lapha phambili so ngime lapho nikulo mbhaqo sikulo nomgaqo ke thina loyo ono stop le phambili yabona mawungena ngalomgwaqo khona stop umfethu lapha kalokho kuba kuza khona amanzi stop wakhona kulo muzi ophuma amanzi. Asifika. Yebafo awuphinde cha uyichaze yabona sisuke ethamela mfethu ngoba mase simile esangweni ethamela saguqula imoto sayibhekisa emuva masiyibhekisa emuva sabe sathatha left masathatha left sashona ezantsi sabe sithatha left again masithatha left sahamba kuno right okhona la simi lapho kulo right ngoba siyadideka
Uthe wena short left. Hayi ka right ngiyaqhubeka straight. Yabona nje ubuka phambili nje uqonda straight. Ukhona uthi junction lapha phambili yabona-ke very good ima-ke vele ubambe kanjalo baba yabo manje lapha kulo T junction manje ngiyakubona manje sengikuwona-ke yabona sekuthi junction nawa la manzi la kunepayipi liphuma amanzi ya yabona-ke muhlehla usureversa-ke lapho ncansi umuzi we-3 noma we-4 uhlehla gaka left nje ma muhlehla nje uze ungazujika uzoba uleft wakho azumuzi we-3 noma usuka lapho unegate nje unegate nje ubiyeni onegate nje ukufika umuzi omkhulu ongaka left ongazi umkhulu nje uqhubeka lo ekhoneni ekhoneni bese mina ngirivesa ngiyakule direction ebengiqhamuka ngakuyona yes okay ngaba uthi mosuka kulo muzi omkhulu osekhoneni siba west3 noma west4 kunegate nje ubiyiwe nje unegate nje yabona nje unegate nje elingathi isiva kodwa lama gate la akuyona leli eliqondile elingathi lishape ngathi lishape liyaphezulu yabona khona la ngicabanga ukuthi iwona lo obiwe ngo first break concrete yabona nje ku4 room ubuye ngo concrete exactly kunemoto emhlophe ngaphandle u4 room ya iwona impela baba iwona impela ya u4 room ya ngisathi ngibona siphela lapho unegate nje ya ngisathi phela okay no webaba siyabonga kakhulu mfowethu siyabonga kakhulu Konko. Ongena baba. Kunjani Nkonzi? Siyaphila. Yazi kunomuntu esimfunayo, sifuna lo muntu lo mfowethu. Angazi noma uyamazi. Hayi ndoda ufuna kubo na. Unento serious eyenzekile kubo so sifuna yena nje mfowethu. ayikazi bekhona la leyo ngane la ekhaya noma kuthiwa kezanga ke kuwena just nje mhlawumbe ulo ubani kamera Samthana badebela izolo babe manje ba bafikile badlula la bafikile badlula beze kwena beze umntando beze kumina impela besuka ngalesimukhe untando ubani mfana uhlala lapha hlala bafikile impela hey bafo ngiyacela like usicela usiphi number kantana makukuthi mfethu nje ukhona mfethu mhlawumbe nomilana mhlawumbe uma usitshela ivare bafo singajabula mfana kithi ngoba kunento serious abayodwa basiyama ne-olet la khona profile lokho kudlula lapho kunakhona na WhatsApp na yabo don ayigulela mina ade ngibuza manje ukuthi sengenjani yabona no ungaqhele inamba yakhe bafana futhi mawuthi kanjani nami ngingamfonela yeah umbuzo ukuthi bakephi ngomfonela manje masiqeda yeah ungasala ngoba umqwashisa kakhulu ngendaba yokukhona uma wakhe ngoba kubuya libaleka bafu ufuna umfana la uyabo so manje kunenkinga ekhona lapha kubo ephoqa ukuthi akalandwe uyabo alright ngifonele just nethu then ngibe sengenilalela kuzo oh okay untanda ngithi ngifuna noma zangibona ubukalazi noma nje ama usibhoge ngelokhuzana ngendawo akuyona mhlawumbe vele siyamsekisiye khona yebo yeah okay abona cishe mawe yawazi yebo ngiyawa ba uspa noma ubani library library la ngase clinic yeah mawuqhamuka ngaphezulu ngasephuli
Ujika ngo-left, u-right ne? Ya ujika ngo-right, ungene ngomgaqo. Khona u-right wokuqala. Mawuqhubeka umgaqo ungathi uyabhenda ushona ezansi khona u-right wesibili. Imali uyangidida. Akesambe ngo-highway. Esambe ngoMandela. Mandela. Yes. Liphuli manje. Yeah. Badlule ephuli khona u-right wokuqala. Yes. Mawuqeda kujika ngo-right wokuqala. Ungashoni awumusiqonda umgaqo besiqala ushona ezansi. Ushona ezansi ka-BB. Ushona ezansi wena ka-BB. Ngiyangena. Wokuqala ungene la Yes, ngiyawubona. Mawuqeda kujika khona omunye u-right futhi awungeni ngawo. Imake ngisuka kuMandela. Khona u-left ongenela. Ngisithi lo left wasephuli uyabona? Yeah. Qhubeka njalo ujike uthi engathi ubheke umgaqo ubheke emakonteni. Yeah. Ungehli. Yeah, ngingena. Yes. Yeah. Shone phansi. Ngikuno right olanga sehora. Khona indawo ekuthiwa yikaya kaBarman Travel. Yes, ngiyakwazi kaBarman. Khona wakhona lo mfana mawukuthi bazomkhipha kaBarman wakhona. Hayi ke mawuthi kaBarman igama lakhe uNtando ne? Behamba nomfana. Uyena uNtando phela umfana. Oh, ngithi intombazana. Untando. Hayi ke mawuthi kaBarman ngiyakwazi kaBarman. kaBarman bazomkhipha. Alright. Wakhona umfana mawukuthi akekho khona bazomfonela afike ngobe. Ngiyacela bafuna ungabathi phisi mfethu. Uma wakhe beseneyinsuku. Eseneyinsuku efuna. Indaba yakhe sezareport nasemaphoyisa njengomuntu olahlekile. Ukuze ubone ukuthi so kunemeko nje serious kubo so bayamdinga. Yeah. Ninjani wa? Siyaphila. Uzokuchazela ubafo sesiyabaleka thi. Siyabonga mfethu. Siyabonga mfowethu. Ongilokuze le number yakho bafo. Ima 061 120 30 ane. Okay. Ngiyabonga bafo. Sure. wakaBarman. Alright. Siyabonga. Uthi umfana bafikile impela. Ucabanga ukuthi bakaBarman. AA. Uthi bafike badlula. Hayi. Fika badlula nini izolo? Kuthiwa bafikile la izolo bahamba. Uthe ntambama. Unamama nayi yabo isikhathi bekuba beku1 ngifona ngithola ngana lesikhathi ngicela ukukhuluma naye nazi isikhathi bengicela ukukhuluma naye bekule 2300 nawe ngize ngafonela ulokhuzana umjida lo usanele uzoyibona ugcine nini ukuba la ugcine buka ebusuku njengoba ngisho bengithunywe uyena phela usanele namusho kanjalo uthi ngimbuze lo bafuthi usanele ungifonele ngabona yebafo wathi uthi hamba esikhatsini mhlambe nje isikhathi sizwe ngabe bona wena mhlambe ukusuka la kuona bezokuvala fonta mbamba fonta kuukuthi ngo11 uthu utholakale la angithi ngiyasibeya ngala ngo11 ebusuku besibeya ngala baphinde badlule beyali badlula sebeya ngala bebehamba nge-200 yakulo kuza ukuthi wakhona lapha hey bafikile la ngo11 kodwa kube kuthiwa ngingakumention lokho ukuthi ngo11 ngabe ugcina uthi ebambe ngo4 kwaphela kanjalo so maye lento senginikeza imibuzo eminingi mina ukuthi kuyiqiniso ngempela nokusho ngabuza lo mkhumba ayikho qamba mama ngisho mina kuyikona abantu bafitula usamo awazibona lo ntombazane la ikhona la ma usikhala hayi ungambheki ukhuluma ukuthi ungene uyobheka ne angena futhi sekhaya ngikwazi isekhaya la angijama no khuleka brother cha ubhuti uthi ukhona angangena ne ambheke because bengithi ngiyamfonela lo mfana manje khuleka like manje ngifihlile umuntu ngeke ngize ngikwazi no relax njalo bebethi bayahlala la ngabatshela ngathi ngiyangena ekseni into enza ukuthi bena ngiphilile yabo
Yeah. bebethi bayahlala kodwa uma ukuthi kanjani ubhuti methi ukhona la no problem ithi inkinga ngambheka angikwazi ukufihla umuntu ake ngoba uthi bafikile bengahleli angikwazi futhi ukudlala ngento uchaza ukuthi kukhona uma wakhe Yeah. uthe malume wami angeke ngize ngiqamba manje bahamba bayisinukeni ngikwazi ukuqamba manje iproof yokuthi bese naye lo ubani bese sinukeni asho ukubahambeni uthi ubani futhi lo abahambe naye igama lakhe Ntando Mpela. Ntandompela uthi uNtandompela wakaBhamen sobathola kaBhamen Naye ake ngikholwe nikusho hamba utheka ake ngikholwe nikusho angikwazi ukuthi ngazi ushalela hamba utheka kaBhamen ngiyabona ukuthi into serious angikwazi ukuthi nginazo ukudlala methi nangu ungasho ukuthi okay methi ukhona la endlini hayi nika bonke okhiye balezindlu abheka akekho ngampela ukuthi sikhona nje ngizomkhiphela uphila lapha endlini No, enkabi ngizolokhuza ngizokuthinta ukuthi kwenzakalani ngayo. Okay. Okay, awuthi ngikubhaza ngenamba yami yabo. Cha, kamthinta uNtando lo wena. Just in case. ayibambe ngani manje sanele ifoni nkosana ukumthola mina ngimthola ukuthi Oh yeah. Sisemlazi la kayu. Hayi kade sintanda la kule mizi kuthiwa ubonakala kuyona usiyamthanda. Asimtholi. Ufike noNtando la umfana kuthiwa uNtando. Bahamba naye bawudlala isinuka kuthiwa basuke lapho baqhubeka ngazi ukuthi ithini into yabo kusukela lapho. So asazi ukuthi somthola kanjani. Noma mhlambe sisazolandelela mhlambe sishone khona ka AA la kuthi ukhona asazi bathi ngokusho kwabantu abaka AA kaNtando bathi uNtando akekho kubo okusho ukuthi thina kumele sithungathe uNtando ukuze sithole usiyamthanda okuyinto engicabanga ukuthi ngeke izenzeke namhlanje yabo cha into engeke izenzeke namhlanje ngicabanga ukuthi usiyamthanda udinga olunye usuku mhlawumbe ukuthi siphinde silandelele ukuze sikwazi ukuthi simthole ngoba namhlanje ayibo ayi sifike la ithina ekseni sifike ekseni ngabo 9 la yabo manje ubani isikhathi uthi ushayile usha past 2 sintanda nje sifuna usiyamthanda so bafethu nani niyabona ke lishona ilanga sifuna nomuntu oyedwa shuthi phela soba ne episode ya 3 hours so ngicabanga ukuthi sizophela khona la Danko mangazi uzizwa kanjani ke ngoba phela uyabona ukuthi sizamile ukuthungatha kodwa kwenzeke inhliziyo yami ibhlungu yazi ngiphoxekile ngoba bengitshela ukuthi namhlanje uzotholakala kodwa ke umsebenzi wenu niwenzile ngendlela bekumele niwenze ngayo akukho okudlula lokho yazi mhlawumbe mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe makwenzeka etholakala cela ukuthinte futhi sizobuya okay yabo bona namhlanje akatholakala ngezinto intante le endaweni ingangaka kuthuzi yambili yabo mefika nje noma ilate yeah ngiphoxekile kakhulu kodwa ke ngiyabonga usizo lwenu ngithembe ukuthi mekwenzeke ifika nizomthola lilungiseke udaba lwakhe ngoba lubhlungu kakhulu liyangikhathaza liyangikhathaza ngiyabonga okay no mbukeli ngathi uyazwela uma kasiyamthanda kaphathekile neze kahle ngenxa yalesi simo so cabanga ukuthi thina kusamele sisebenze kanzima ukuthi sikwazi ukuthi simthole yeah sazozama thank you